Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha udansa okanye usina. Ukuphupha udansa noma usina kungasho ukuthi usezingeni lokuzizwa ukhululekile noma izinto zihamba ngendlela ofisa ngayo. Futhi uyasithokozela isigaba sempilo okuso ngesikhathi sephupho. Ukudansa kungabonisa ukuthula kwangaphakathi noma ukuthobeka. Uma uphupha udansa noma usina kodwa unokwesaba noma uvalo, kungaveza ukuthi empilweni yakho kukhona izinto ozama ukuzijabulela kodwa kukhona nokwesaba noma ungaqiniseki kahle ngaleso simo esithile. Uma uphupha udansa wedwa, kungabonisa ukuzimela nokuzethemba. Kungenzeka futhi ukuthi sekufike isikhathi sokuthola izinto ezintsha empilweni yakho ngaphandle kokuncika kwabanye. Uma uphupha udansa noma usina wedwa, abantu bekubukela, lokhu kungaba isibonakaliso sokuthi abantu bazokunaka ngenxa yesiphiwo sakho, umsebenzi omuhle noma indlela oziphatha ngayo. Kungaba umlayezo ukuthi uzothola udumo noma ukuhlonishwa. Kungenzeka kube semcimbini, emsebenzini noma empilweni yakho nje okanye emphakathini. Kungenzeka abantu bazokubona njengomuntu onomthelela omuhle emphakathini. Kungenzeka-ke futhi kube umyalezo ukuthi kufanele ugxile ekujabuleleni impilo yakho ngaphandle kokulindela injabulo kwabanye abantu. Uma uphupha udansa nabanye abantu, kungabonisa ukuvumelana nabo, ukuthola ubungani obusha noma ukwamukelwa. Kungaba semphakathini, emsebenzini, njalo njalo. Leli phupho kungenzeka libonisa uphawu lokuthi usukhululiwe ezinkingeni zakudala. Mhlawumbe kudlule isikhathi esinzima, manje sekuyisikhathi sokujabula. Leli phupho kuyenzeka futhi libonise ukuthi imimoya yakho iyakuthokozela. Kukhona ukuvumelana phakathi kwakho nomdali noma amadlozi. Uma uphupha udansa ngisho noma ingoma ingezwakali, kungasho ukuthi ungakwazi ukuzijabulisa noma nini noma ngabe ubhekene naziphi izinkinga empilweni. Siyabonga, nisale kahle.